If you are a South African, uma ngabe uyintombi yala eMzansi, ngumZulu, ngumXhosa, ngumpedi, ngumshangane, ungumTswana, noma ungumSuthu, noma nje uyiphi tribe yala eMzansi kodwa ushade nekwelekwele, nawe sicela usifokofele la eMzansi. Fokofa nje kwayiwena, hamba uye kwakho. Hamba nje. Hamba uye kwakho. Mangabe ushade eNigeria, thatha amasimba endoda yakho, niyokhothana ihlama kude le eNigeria ngoba kukona kwakho la. Uyofika ngokuvakasha kini. Ngoba usho njalo umthetho wesintu sase South Africa. Uma engabe owesifazane eGhana uyasuka kubo aye kwakhe. Owesifazane nje mayeGhana uyasuka kubo aye kwakhe. Sicela besifazane abagane amakwelekwele bahambe namakwelekwele abo baye emazweni abo la beganele khona. Ngoba uma ngabe ugane ikwelekwele usuli ikwelekwele nawe. Wena lo ekusetshenzwe ngawe ukuthi kungenisa ubugebengu la eMzansi. Wena lo okusetshenzwe ngawe ukuthi kungena ama drugs la eMzansi. Wena lo ekusetshenzwe ngawe ukuthi kuthengwe ama ID, kuthengwe ama South African identities. So uma ngabe uyintombi yala eSouth Africa kodwa ugane ikwelekwele laseZimbabwe noma laseNigeria noma la kuphi koKhongo le, sicela nambe niyonukuselana amakhwapha nemdidi kude le nkosi yami. Sicela nisihambele eSouth Africa ungakashaya umhla ka-30 June. Please ngoba nizonya ungakashaya umhla ka-30 June. Sicela nisihambele nkosi yami. Sengikhuluma nama-South African ke manje. Yeah. Uma ngabe nje ungowase South Africa ugane amasimba ekwelekwele, sicela usifusekele nje, sicela usifokofele nje. Fuseka nje kwayiwena la eSouth Africa. Yakwakho. Sunwenja. Laba bathi ngikhuluma inhlamba bayangidakela umsunyo nini. Isintu lesi iqiniso lele ngilukhulumayo, ungazonginyela mina. Kusangana phela la. Uyabo? Ngeke phela sidlale amakwelekwele ngenxa yalemsunu le ongquza khamisa laba bala eSouth Africa. Uma ngabe uncela amasende ekwelekwele, hamba nekwelekwele lakho msunu wakho, niyokhothana ihlama le. Yebo, nikwapuna ihlama le ko Nigeria. Lesi sihlama sekwelekwele sicela nje uyeke ukusikwapunela la ezweni lethu. Siyanuka. Hambani niyokwapuna ihlama kude le. La uganele khona. Yabo. Wamanje nina nilosi nihlushwa ukuthi besilosi niphatha kahle siniphatha kahle la ezweni lethu. Senisigibele emakhanda manje. Nisijwayela kabi. Yabo. Nizena thatha osisi bethu banigana osisi bethu sithi siniphatha kahle senisigibele emakhanda. Ungakashayika umhla ka-30 June sicela imsunyo nina iyokwapuna ihlama le emazweni ayo la iqhamuka khona. Nina ifebe hambani niyokwapuna ihlama zalezinja le la niganele khona emazweni azo la isuka khona. Sikhathele manje, sikhathele. Yeah.